Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaGenesis isahluko sesine ivesi yokuqala kuze kube ivesi yama-25. Lena indaba kaAdam noEva, indaba kaKhayini noAbel. Indaba yomndeni yokuphilisana njengomndeni. Uma sifunda ivesi yokuqala lithi izwi likaNkulunkulu uAdam wamazi umkakhe uEva wabe esemzalela indodana wayibiza ngokuthi uKhayini. Wabe sethi lona ngimthole ngokusizwa yinkosi. Ngiyithanda leyo ndaba ukuthi uAdam uma ethola umntwana wakhe wokuqala umetha igama lokuthi nguKhayini, athi izathu sokuba ngimethe leli gama ngoba lo mntwana ngimthole ngokusizwa uNkulunkulu. Ngiyabuza enhlizweni yami, ngiyasiphendula ukuthi uAdam wayazi yini ukuthi lo mntwana uyokhula abe ngumntwana onjani? Uma embonga uNkulunkulu ngomntwana wakhe, kuyavuka kumina njengomzali ukuthi abanye bethu babuka abantwana bethu bambonga uNkulunkulu. Athi ngiyambonga uNkulunkulu ngalo mntwana, ngiyambonga uNkulunkulu ngalesipho. Siyisipho esibalekile empilweni yami, siyisipho engisijabulelayo. Kuyaqhubeka uAdam noEva baphinda babusiswa ngomunye umntwana. Bambiza ngokuthi lo mntwana uAbel. Uma lo mntwana ebizwa ngoAbel, uNkulunkulu uyasixoxela ngalabantwana. uAbel yena uyakwazi ukubheka imfuyo, uKhayini yena ungumlimi womhlabathi. Ngiyabuka le ndaba kaAbeli, ngiyabuka le ndaba kaKhayini, ngibuka kukhona izinto ezifanayo. Ukuthi uKhayini ungumlimi othinta nosebenza ngomhlabathi. Ukuthi uKhayini uphelelisa inkonzo kababa wakhe. Ngoba encwadini kaGenesis sahluko sesibili ivesi ye-16 kuzobe 18 sizwa kuthiwa uAdam ubusiswa ngokuba ngumthinti nomsebenzi nomlimi wenhlabathi. Zimbili izinto engizibuza zona. uAdam umembonga uNkulunkulu ethi ngiyakubonga Nkosi ngalo mntwana engimthole ngosizo lwakho. Wayazi ukuthi lo mntwana uyena oyochitha igazi emndenini wakhe. Okwesibili, uma lo mntwana esebenza umhlabathi, elima umhlaba, wayazi ukuthi lo mhlaba awusebenzayo, lo mhlaba okunguwona odale ubaba wakhe, ngelinye ilanga lo mhlabathi iwona oyokwazi ukwamukela igazi lomfowabo eligobhoza liphophoma ngenxa yokwenza kwakhe. Ziyangithusa lezi ndaba. Kunezinto ezifikayo ezimpilweni zethu ezifika ngesigaba sesibusiso, ezifika ziyisibusiso, kodwa ngokuqhubeka nangokunganaki kwethu nangomona nangobulwane obuvukayo okuqale kuyisibusiso kuphetha sekuyisiqalekiso. Kunezinto uNkulunkulu, kunabantu uNkulunkulu asiphe zona wasipha bona.
beyisibusiso kuthina, kodwa ngobude bendlela baphenduka hayi nje isikhubekiso, kodwa baphenduka baba isiqalekiso. Uthi uNkulunkulu uma eyobuka uKayini uyambuza ukuthi kungani udinwe kangaka? Ucasulwe yini kangaka? Kungani ubuso bakho bungeneme? Ngoba ithandwa zami okusenhlizweni kuyabonakala. Kubonakala ebusweni, kubonakala ekwenzeni, kubonakala ekukhulumeni. Kunabantu abahlezi belwa nabanye abantu. Kunabantu abangophuma silwe. Kunabantu abahlezi befuna uqala udweshu. Kunabantu abahlezi befuna ingxabano. Kungani udinwe kangaka? Why are you so angry? Why are you an angry person? Kungani nginolaka olungaka? Into ebuhlungu ngalento ukuthi abanye bethu sebeze bavuma ukuthi hayi vele mina nginolaka, ngiyaziwa, ngiyathetha. And ngibalekela ukuba ngilapheke. Ngibalekela ukuba isimo sempilo yami siguquke. Angizalwanga nginjena. Akekho umuntu ozalwa enolaka nenzondo engaka. Ulaka nokuthetha nenzondo kwesinye isikhathi kungambulala umuntu. Uthi uNkulunkulu kungani ungeneme? Okungiphatha kabuhlungu kungihlukumeze emoyeni wami ukuthi uKayini akaneme ngesizathu sokuba akamfuni umfowabo. Ngithi akamfuni umfowabo ngoba akakwazi ukumjabulela uma ebona izinto ezinhle zenzeka kuyena. Uma ngihluleka ukuhalalisela udadewethu nomfowethu, ubulwane lobo. Ngikhombisa ukuthi angikwazi ukukujabulela ukusimama kwakho. Vele kakade ukusimama kwakho kungukusimama kwethu sonke. Kungani ngifune uhlale kwanconywa mina ngedwa? Kungani ngilokhu ngafuna ukuba kube mina ngedwa ophakanyiswayo? Ngihlulwa yini ukumhalalisela omunye umuntu? uNkulunkulu kungwani udinwe kangaka? Mbuzo wesibili angibuzayo wona uNkulunkulu uthi uphi umfowenu? Uphi umnewenu? Uphi unkosikazi wakho? Uphi umyeni wakho? Bapha abantwana bakho? Bapha odadewenu? Bapha abafowenu? Ngihlala kanjani endlini ngijabule? Ngazi kahle kamhlophe ukuthi ingane yami ayikho la ekhaya. Ngibulala kanjani ubuthongo? Ngazi ukuthi kunabantu ekumele engabe bala kodwa bekho. Khona eminye imizi engenakho ukuthula. Khona eminye imizi ehlezi inengxabano. uKayini uyahamba uyobulala umfowabo. Usiphakamisa kanjani isandla phezu komfowenu?
uhlangana kanjani nabantu bangaphandle phezu kwegama likadadewenu? Uceba kanjani amacebo okubulala umkhwenyana wakho kanye nomakoti wakho? Ufaka kanjani ushevu ozobulala abantwana bakho? Ukhuluma kanjani okubi ngogudle nabo esiswini? Uthi uNkulunkulu wethu, uphi umfowenu? Uverse 25 uyangikhathaza. Lithi izwi likaNkulunkulu Adam noEva babusiswa ngomunye umntwana. Athi uAdam, ngiyabonga Nkosi ngomntwana ongiphe yena, ngoba uzovala isikhala sika Abel obulawe ngumfowabo uKayini. Ubuhlungu obuziwa ngumzali. Umxolela kanjani umntwana wakho obulale ingane yakho? Umxolela kanjani isihlobo sakho esibulale unkosikazi noma umyeni wakho? Umxolela kanjani umyeni wakho obulale ingane ezalwa inina? Umxolela kanjani edlwengule ingane wayibulalela ikusasa layo? How do you learn to move on and to forgive? Ufather Joel Skosana unencwadi ayibhalile athi forgiveness, yes, but how? Usinikeza ama-practicals ukuthi uxola kanjani. Ngiyakholelwa mina enhlizweni yami ukuthi siyabaxolela abantu not because bazile bazocela uxolo, not because babonile iphutha balenzile, but because angifuni ukuthwala enhlizweni yami nasengqondweni yami into engenamsebenzi. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibuse sivikele isikhanyisele sinikeze amandla nomusa negrace elivela kuNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.